Sanibingelela bonke ababukeli emakhaya be-Black Life TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli with your girl uLungsta. Namhlanje sihleli nodadewethu othi-ke na kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Sawubona sesinjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngasithanda ismile sakho. Sihle kakhulu. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Sanibonani. Mina ngidabuka ngapha phansi komzi mkhulu. Phansi komzi mkhulu. Yabo nje wazi lezi indawo lezi kuthiwa ikonhlazuka. Yila engiqhamuka ngakhona ke lapho. Mawuthi ngekonhlazula ngazi kodwa ngizwa ilanga ngasi liyashisa ngakhona ngoba uyelo kangaka nje. Muwazi high flash obani ayikopho labo. Hayi, ngiqhamuka ngangiba bovu ke phela. Awubabovu. Hayi kufanele uyabonakala. Hayi uyabonakala. So namhlanje uzivakashele la esikhipheni izimfihlo kaBlack Life. Okusho ukuthi khona imfihlo nayo. Yeah. Ithini imfihlo? Ikhona impela imfihlo. Yeah. Ufuna ukuyikhipha kuba? Siqaleni lapho. Ufuna ukuyikhipha kuba le mfihlo? Okusho ukuthi wena sisi lento ngifuna ukuyikhipha kulo myeni wami esengishade naye manje. Kulo myeni wakho oshade naye. Okay. Yes. Kahle mangingayiqala le ndaba. Kahle le ndaba isuka kude. Indaba yona nawe mhlawumbe ozogcina ungayi yazi ngibona ngokuyikekela kwakho ukuthi uzama ukuyibeka kahle. Yes. Vele fanele igcineni vele igcina ihleli kahle. Yeah. Kahle wena sisi la into eyenzeka. Yeah. Angithi mina bengino boyfriend uyazi ke nawe. Okay. Emjolweni masikhulu. Ngino boyfriend ngaba no boyfriend ngisakhule ekhaya ku street ke ubaba noma yilabo bantu labo nje. Ngiwazi kahle lawo makhaya. Kalelwa isikhathi. Ngiwazi kahle. Ayike kusho ukuthi ngimtholeke lo mathandana wami ngakhona ngasekhaya. Okay. Khona ngale eXhobo. Okay. La engiphuma ngakhona. So manje ngokuthi umthola khona ngalapho shuthi ke nobudlala ukucasha because uthe uphuma ekhaya lesicasha yabona ngeke phela uyazi nawe ukuthi thina besikhula ubungeke uvele nje kanjalo kubantu abadala. Yes. Besiphila lempilo leyo yokucasha ukuthi senze izinto zethu yabo. Ngimtholeke ngiyintombi nto. Yeah. Ngimthole uyazi futhi siyahlolwa ke emakhaya. Besihlolwa ugogo besihlola. Uyazi nje ukuthi makuyi weekend Saturday nje siyakhala. Okay. Siyobheka phezulu. So ke kuba into kanjalo ke ngisaba ke nami yabo kuyinto kanje kodwa saqhubeka nogayilo. Masiqhubeka ke sazwana kodwa manje uthola ukuthi kwahamba isikhathi eside silokhu siyazwana wazi naye wahamba wasebenza wathola amatoho yabo lonto leyo ukuthi abamba amatoho lawa ngasekhaya abuya phele yayibona lonto leyo kodwa kuukuthi naye wangitshela naye wathi mengabe izinto zihamba kahle ngelinye ilanga yabo naye ufuna ukungibona ngikwelinye izinga. Imaki uthe ekhaya every weekend. Umuntu ulala ngomhlanje. So nina nikaze nithintana. Noma nagcina intshontsheni kancane. Yabona phela ke masisiya lapho. Kwenzeka yabona lento leyo saqala ngalento leyo yokusoma angazi noma uyayazi phela nasengiphila isilungu. Yes. Thina ke sorry. Thina ke siqale kuleyo into leyo yokusoma. Kanti lizoshibilika. Uthola liphakathi. So manje ke ngoba ke sekuthiwa lishibilikile lasho phakathi zathini inhloso zabhuti? Hayi phela ubhuti ke phela washo phela ukuthi naye inkinga yakhe akakabi nawo amandla. Kodwa mengabe kuukuthi kuyenzeka esethola amandla naye uyoza azovela ekhaya. Okay, okwakukuhle lokho kwena. Kwakukuhle ngoba phela nami phela ngangimthanda. Manje inkinga ihlola goga ngithi alisekho. So yayisithini iplan yakho? Ayike phela ke nakho ke phela sekuqhamuka lo ubhuti ke lo ongishela ngomshado. Okay. Uyazi nawe ubhuti bamanje sebeshela ngomshado. Yeah. Sebevesana umuntu eze kuwena akutshela ukuthi nje ubona
ushaluza egcekeni kubo. Yeah. So-ke nami-ke wangishela-ke kanjalo wangitshela ukuthi yena uzongishada uzongenza umfazi. Mebona mina ubona umfazi akaboni into nje kufanele ajole nayo adlale ngayo. And I'm sure ongeke usasichitha isikhathi ngoba phela uthe uphuma emndenini street. Yes, ngiphuma Ekhaya emndenini babezojabula. street, yes. And-ke futhi ngamtshela ubhuti ukuthi angikwazi ukulala naye engavelile ekhaya. Okay. Kufanele aqala azovela ekhaya. So wakuvuma Ngoba kodwa nami lokho? ngicabangela lokho ukuthi njengoba ngiphuma emndenini onjena plus ihlo alisekho. Yabo mina ngiyazi. Kodwa manje futhi ekhaya phela futhi akwaziwa. Yayibona le nto leyo. Okungcono ngivele ngithole umuntu ozozokulobola yabo. Ngoba sekuqhamuka lo bhuti ethi hayi mina Yes, ngiyakuthatha. nami ngavuma-ke. Okay. So-ke So manje ke eselobolile uyamtshela yini lo munye? phela mase selobola esethi lona uyalobola kwafanele ukuthi phela ngimtshele sefana ne-ex phela manje. So kufanele ngimtshele ukuthi sekhona umuntu esengimtholile uthi uze ekhaya uzolobola. So ngizoqhubeka naye. So wena ukusho ukuthi I'm sure inhlungu ezazimphethe ngoba phela yena wayebulawa ukuthi ke namandla akanawo. amandla. Kodwa manje ayingekho into esengenziwa ngoba manje sengithole sekufike lo sengishele ngawo umshado sethi uzongishada. Okay. And phela nawe uyazi ukuthi sabantu besifazane siyawuthanda umshado noma nje phela Uyathanda nawe ukuthi ke na kuve ukhiqizwe yabo. ekhaya. Yes. So manje ke sumtholile ulobolile ubhuti kwaqhubeka kwenzakalani? Saqhubeka phela sesilobolene eselobolile ubhuti waqhubeka futhi washeshisa futhi wayenza izinto nje futhi ishesha washeshisa sashada kwafika usuku lomshado. Shuthi ngelanga lomshado kufika usuku lomshado ingaleli langa ke lo ex lo engithi mina seku ex boyfriend wami esezofika ke sethi uzongihalalisela njengoba ngishada. Yilapho ke la izinto zenzeka khona. Zonakala khona. Hayi. Ima-ke ufika ngosuku lomshado ufika ukuphi? Angithi phela wayazi kusho ukuthi khona wayemhlebeleli kusho ukuthi wayenabantu bakhe ababemtshela indaba ngoba siyiswe hotela sasisehotela nje khona lapha edrobheni sayiswe hotela nalo ulokhunjana umatron of honor wami. Okay. Naye uyamazi uyazazi ke futhi imfihlo zami ngoba Okay. ubest friend wami nje omkhulu. So sinaye ke lapha kanti lo usezovesa nafike ke lo. Okay. Afike nje aqale ngiphume sime la eminyango sikhulume naye abese sethi yena azahlale kube mnandi ke kanti nami vele kuvuke ukuthi vele phela nangu umuntu engimthandayo kahle. Yabo. Sigcineke kwenzeka ke sigcine sihlala kuba mnandi nalaba la umatron of honor wami asidedele sigcine sihlale ngale roomini. Masihlele ngale roomini kugcine siqale kancane. Iqalani kancane. Indaba iqala emlonyeni. Iqala emlonyeni indaba siqale kancane sincizane kanjalo kuze kugcine konakele. Sisi uyakhumbula usuku lakho lomshado lolo? Hey, yabo nje wangenza ngoba phela ngiyamfila. Wangenza ngayikhohlwa yonke leyo nto. Ima-ke ngoba uthi kwagcina konakela, I'd like to think ukuthi nagcina ngomqabulo. Ukonakala Sadlula lapho. nalala. Salala senza kwalifaka nje. Walifaka nje. I-protection. Vele umuntu wami vele besilokhunja naye besivele Yabo lento le yokuvalelisana nina nayithatha serious. sayithatha serious. Ima- Futhi yavele yajula kakhulu ke ngalelo langa. Iyajula kwenzakalani? Ngoba phela savele nje senza nje yabo sajwayela. Jesus. Ima-ke Ngiyashada njalo ungakhona. Ngifuna ukuphindela lapho ukuthi ke nakhona umuntu ade ngaphakathi kwena. Omunye ukulinde lapha. Yebo. Ulinde uthi ke na uthi uyavuma uzothembeka bla bla bla. Walk down the aisle ithini inhliziyo kade ubhizi. Kuhlungu phela ngizothini. Kodwa manje ikhona phela lento leyo ukuthi iyovalo lolo. Kodwa futhi ngiyayenza futhi lento ngoba futhi Wageza-ke emva kwalokho? kufanele ngiyenze. Ngigezani? Wahamba nawo umjuluko lo? Hayi phela ngageza phela ngithi vele silana phela hayi phela angithi phela sivele silaphele Ngibuza hotel. ukuthi wageza noma wahamba nawo umjuluko? Hayi ngageza phela Wageza? ngageza. Oh, Ngageza hhayi, sesibonga waqhubeka wangenza ke ilokhunjana ubuso Oh, so manje khathi walk down the aisle uyobuka lo muntu lo wena inhliziyo yakhe le.
vele ngenkathi ngiwalka down nangya kwakuvele silokhu sibuya isithombe salo inhliziyo ilokhunjana uvalo vele lungithi heqe. Uphiyana ngoba Akekho phela yena shuthi phela wayengafuni mhlampe nokungibona mhlampe ngihamba phambi kwakhe. Okay, ngikuzwile lapha Kwalo. uthi-ke na uthi wayezovalelisa. Ukuvalelisa kwakhe kwakuwukuthi-ke na asilaleni okokugcina noma kwawukuthi useyahamba vele. Phela nako ukuthi asilaleni okugcina kusho ukuthi kwakukhona nokuthi futhi useyahamba naye vese useya eGoli yabo. Kodwa nje kusho ukuthi wayekuphethe kokubili mina mangithatha ukubheka ngoba savalelisana okusho ukuthi naye wabuye wahamba ke. Okay. Nami ngahamba nami ngaye emshadweni wami ngayobhekana nomshado wami. Okay, imali. Ngifuna ukuyi-understanda lento le. Senibashilo I do, kwadliwa, kwamnandi, kwadansa ebusuku. Indaba ngifuna ukwazi. Ekseni kade ushaya omunye, ebusuku umyeni wakho. Phela ngizothini phela sesikuyi-honeymoon fanele ngimjabulise. Ngizothini? Ngamjabulisa angithi vele besingenzi lutho. Akayazi ukuthi ibanjani mangabe ikade ilokhunja kade ithola noma kade ngoba vele asikaze vele senze lutho naye. So manje ngeke vela uze umehluko. Akakwazi. Isibindi. Manje ithini imfihlo? Sangijahula ukuzwa nemfihlo-ke. Yabona-ke imfihlo-ke izinto ezisuke zenzeka-ke zisuke zenzeka ngenye indlela. Ngoba yabona-ke manje angithi kuthe ngiyacabanga kwaphela u2 weeks or 3 weeks ngaqala ngahlanza. Ngiqala ngahlanza yila engaba nakho lokho ukuthi mangithi ngihlehlele emuva ngithi ngibala ukulala kwami nalo ngithi ngihlehlele emuva ngaba nako lokho ukuthi ngenzeka ukuthi yabo ukuthi ngikhuleliwe ngaleso sikhathi kodwa futhi ngangayinaka. Okay, uyahlanza-ke manje siyahamba isikhathi. Usuyambikela umyeni ukuthi hayibo. Angimbikeli. Lokho kuyenzeka kumina kodwa yabo ngoba angithi ngisanako lokho ukuthi phela what if kodwa futhi yabo ngibuye nganeno ngayithulela ngathi angike ngiyeke kube imfihlo yami. Kwahamba isikhathi ayike shuthi-ke ngaze ngagcina ngiya kudokotela ngathola ukuthi ngipregnant. Kodwa vele sihleli naye umyeni sesihleli vele naye umyeni. But manje inkinga ulale nomunye ekseni walala nomyeni ntambama. So manje awukho ekutheni ukuthi ngenzeka ukuthi-ke naye ex ngenzeka ukuthi eyamyeni. Nginayo leyo nto ingako ngingasheshanga ukumbikela ngenkathi ngibona ukuhlanza ini besho laba abanye lokhunjana umngani wami ukuthi wena upregnant. Kodwa nje ngaba naloko ukuthi angingasheshi yena ngimtshele. Ngathi ngifuna uqala ngiye kadokotela ngithole kahle. Nakho-ke sengiya kadokotela sengithola ukuthi hayi impela ngikhulele ziyaduma. Kodwa futhi ngathi hayi angiyikhiphe lento emqondweni wami lethi kungabi kungenzeka ukuthi lo yabo ngayikhipha. Sayiqhubela nomyeni wami sayithandanela kahle kwaba kuhle. Waze wangithanda futhi sengiyoze ngiyobeletha wangithanda wayithanda ingane yakhe. Kodwa manje ngenkathi iyakhula ingane yayazi ingane mayikhulu ukuthi iqala inifake nonke kuye ingane iveze ukuthi kahle mina ngulo. Hayi-ke kuthe isiveza ingane mina ngayibona ingane ukuthi ingane yavele yaphuma ngeke uze ukholwe. Ngeke uze ukholwe ingane yavele yaphuma iwilo ex wami enjengoba enjalo. Lokhu kubona ezikhula. Hayi. Yabona nje kumanje iyaqhubeka ingane iyakhula and asikakabi nayo ingane nalo yesibili. And once saba nengane yesibili mhlambe nalo mhlambe la lizovela khona ligqama ibhomu. Manje-ke imake mhlambe vele ngekasole bakithi. Kodwa ungamboni mhlawumbe ukuthi uba nezinsolo lokho eyibuka ukuthi leli khale laba. Because phela ingane mayikhula sonke ngisho noma wazi ukuthi ngaba lokho uyibuke laba leli khala.
ifana noba. Phela vele uyazi nawe ukuthi khona emndenini nomndeni hleze khona izalukwazi zakhona ezihleze zithi ene ufuze usibanibani lo Awusayishonele. esayishonela nakhona ke ugogo wakho wavele nje washo efika wathi na awazi wafana washo naye ukuthi lento yogogo ayisebenzi. ayisebenzi inhlobo ayisebenzi inhlobo. So naye ke umfana ngathola umfana futhi naye ke umfana wami bayitshela ukuthi wakhona kodwa mina njengoba kuhleze kuthiwa iqiniso laziwa umama. Mina nje ngiyalazi futhi ngiyabona futhi kade ngabona. Manje lento le iyangihlupha. No, ngiyakuzwa umkhwana wakho uma umxoxela lolu daba umfana wakhe bakithi eseza ukuthi akuyena umfana wakhe. Ucabanga ukuthi uzoyireceive kanjani le ndaba? Uwumuntu onjani? Uzofisa nayidinsile phansi, adivorce, alwe. Uwumuntu onjani? Ngathini yena uwumuntu ophansi. Akayena umuntu yena yabo Wathola iqhikiso. Yabo nje uma ngabe nikhuluma into noma kuwukuthi khona into ayizwayo emthusayo uyayilalela emva kwaloko abese sethi okay asitholeni isolution. Engicabanga ukuthi naye ke umyeni wami uzothi mhlambe asithole isolution okanye ke mhlambe ayidecide. Kodwa kulesi sikhathi kodwa njengoba singenayo lo mfana lo wethu sezowaba no 3 years asikakamlamanisi. Mhlambe futhi angamukela ngoba utshelwe yimini iqiniso lizwe ngami. Yeah, uqinisile utshelwe uyena iqiniso and ngiyakuzwa la uthi kena umama wazi iqiniso but kubalekile futhi ukuthi yenziwe i-DNA test. Yeah, So izokhulula imindeni yothu. And-ke usekutholakele asithi ke ningane ye-ex. So ngoba ethi yena uzoyamukela ubabwayo yena uzomfaka in the picture uzomazisa ukuthi unengane. Bengingathandi ke ukuthi ngimazise ubabwayo kuze ingane izophila kahle nalo. Ngoba once mina ngatshela i-ex ukuthi ingane eyakhe uyayibona lento sekuzoba khona leso siphithiphithi manje sokuthi manje usezofuna ingane yakhe sokuzogcina nami sengasathembakali ingane iyalapha yana ingane ngeke uzumthemba umuntu owenze into usukhona kubukhulu. Uzothini ke just ngiyayibuzela nje sike sibone izimo ezikanje zenzeka. Ushone wonke umuntu sesele nama siblings ayamjikela ukuthi hayibo phela noyena wala ekhaya. Usekhulile usedinga ukwazi ikamva lakho ukuthi uphumaphi ufuna ukwazi ukuthi ubani yena ulokho eyitshela ukuthi wangala kanti futhi akusiyena wangala. So manje awubona ukuthi uyamrobha ngokuthi kena ungamtsheli ukuthi ubani. Yeah, ngiyakuzwa ke lapho kodwa into engiyicabangayo mina ngicabanga ukuthi angangalazi iqiniso esasemncane kuthi mase sekhulile mhlambe nathi sesinazo phela ezinye izingane ngoba sesengenzela ukuthi nami ngikwazi ukuhlala lesi sikhashana uyayibona lonto le ngikwazi ukuhlala esakhula ngize nami ngibe nazo ezinye izingane ngoba awazi ukuthi mhlambe bezikhona mhlambe bekuzothiwa ngiphume nale. Kodwa ke futhi it depends ukuthi umyeni uphendula uthina ngithi. Yes, iyona into. Methi umyeni kulungile ayibe khona kodwa ayimazi ubabwayo. It's okay futhi. Hayi no indlela omchaza ngayo umyeni wakho ngathi kena uzoyizwa yena le ndaba. Hayi asazi. Kodwa mina ngithi wow. Hayi asimfonele umyeni. Simxoxe manje umyeni uzomtshela ukuthi kena walala nobhuti ngosuku lomshado. Ngeke ngisho ukuthi ngalala nobhuti esuku lomshado phela. Kunzima. Mayobuza lo mbuzo. Ungcono ngizothi before umshado. Yalibona ihlazo elikhulu le. Uyacabanga ukuthi mase fika ku-ex sekuliwa ezofuna ingane esokuqala wena salala ngosuku umshado. Vesana ukhiphe nje ufekani. Ukhiphe kanje ufekani. Because manje ke namaningi ingane ngenzeka athi ubaba hayi ingane ayimazi ubabwayo. And then uthola ukuthi ngelanga ngiyaxatshana wathi hayi vele ngalala naye ngosuku lomshado uthi wena uhamba naye down the aisle mina sengimdlile ngiqedile. Ngiyacabanga umqeda amandla kangakanani lapho. Yeah. Uqinisile kona. So I think ke kufanele uvesane ngikhuluma ukukhiphe konke nje. Akuthole konke akuve kunzima kodwa. Hayi no kuzoba mnandi njenge wedding night.
Cela simthinte. Khona into eyake yaba mnandi kodwa kunzima kanje. Asimthinte. Sibone samthola yini. Okay. Yeah, Sawubona njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwa-Black Life TV. Kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakwazi uma ungizongipha nje umzuzwana. Okay. Okay, hhayi sesingakhuluma-ke nto. Okay. Ukhuluma noLungsta la kuhlelo oluthi-ke nasikhipha izimfihlo kwa-Black Life TV. Ngihleli nonkosikazi wakho la othi-ke na kunodaba afisa ukukhuluma nawe. Ngisacela ungibambele umlaleli. Angumyeni wakho. Cela uyisondeze la ispeaker. Ibambe kanje. Hello babakhe. Mama sekhaya njani? Ngiyaphila babakho njani wena? Hhayi, nginjengosheleni nje mama. Hey babakhe ngithe angize lana ngoba kukhona lolu daba lolu engifisa ukuthi ulwazi kodwa manje bengingakhoni ukuthi ngikutshele lona ngikubhekile. Yini mama kwenzakalani? Awutshele mina mama kwenzakalani? Ngiyazi babakhe indlela ongithanda ngayo ukuthi uyangithanda nami futhi ngiyakuthanda babakhe. Inkinga lana lento lena iyangihlupha nje angisho kanjalo sesiside isikhathi ingihlupha. Lento lena kwenzeka kanje. Kwafike yabo ngenkathi sishada ngelanga esashada ngalo. Angithi bengivele ngino ex-boyfriend wami. Oh hhayi yebo vele wonke umuntu umficayo vele kuzoba khona ozoba khona nje esikhathini esiningi. Yebo, qhubeka mama ngilalela. Yebo baba. Shuthi hayi kuthi ngelanga engishada ngalo avela afike ekuseni laphayana ehhotela la esasiqashelwe khona ehhotela ney'mpelisi zami. Avela afike ekuseni kakhulu athi nje uzovalelisa. Ucela ukuphiwa ithuba elincane nje lokuthi avalelise. Okusho ukuthi-ke mina nami-ke sixoxeke ngiyitshela ukuthi nje yabo ukuxoxa nje. Size siyohlala separate thina sobabili naye. Sihlale siqhubeke siyixoxele. Shuthi ekuxoxeni-ke uyayazi imizwa. Kanti kuzogcina-ke kugcine kwenzeka izinto. Sagcina-ke siqabulene kanjalo. Kwagcina konakala. Awu kodwa mama yini engizwayo? Hey baba, hey bekunzima ngempela ukuthi ngikutshele angifuni ukuqamba amanga. Bekunzima and angazi yabo nje manje ukuthi lento le nakhona ngize ngizoyikhuluma ukuthi iyangihlupha ngiyayibuka futhi nengane njengoba sesize saba nengane mangabe sengiyibuka ingane ngibuka wena yabo ngibuka nalomuntu ngiyayibona ukuthi inayo inswebi yalomuntu. Kodwa manje futhi ngiyakubuka ukuthi nako ukuthi ngithi ingane eyakho wena ube u-innocent mhlambe uyayibona le nto leyo. Yingako ngithe angibe neqiniso kuwena ngilenze iqiniso ngoba nawe wangenzela iqiniso weze ekhaya njengokusho kwakho. Nami angikwenzela iqiniso ngikutshela iqiniso kube kuwena babakho ukuthi uyithatha kanjani nokuthi iy'nqumo ziphume kuwena. Mama, lokho osungitshela kona njengamanje kazi ngikuthathe kanjani. Mhlampe ngilokhu ngilindele ukuthi umama uzothi uyadlala. Mhlampe namanje ngisalindele ukuthi hhayi umama uzothi uyadlala. Hayi babakhe angidlali babakhe ngempela ngiqinisile babakhe ngiqinisile ngempela angidlali.
nje kwenzeka ngale ndlela kwenzeka ngayo, kodwa nje ngisakuthanda myeni wami, ngiyakuthanda kakhulu myeni wami kakhulu, ukuthi nje kuphela kwaba yisilingo nje, angazi. Yingakho ngithe nje ngifuna ukuthi ngikhonfese mina kuwena, ulazi lonke iqiniso njengoba linjalo. Noxolo ngiyalicela kuwena, kodwa isinqumo ngicela ukuthi siphume kuwena ukuthi kwenziwa njani, ungenze njani as senguwunkosikazi wakho. Ngiyaxolisa nje kakhulu. Mama ngiyakuzwa uyayibeka kona. Kona umuntu uyawenza amaphutha mama. Kodwa leli kodwa nami sengizocabanga ukuthi bazothini nje abantu, bazothini abantu. Kodwa mama ngizocela ukuthi sikhulume kahle mase sibonana kahle le ndaba mama. Ukuthi kanjani kona uyazi mama ukuthi ngiyakuthanda mina and ngihlezi ufuna ujabulile mama. Ngiyazi babakhe, ngiyazi mina owaziyo. Kulungile babakhe-ke mangiphuma emsebenzini ngizobe sengiyalokhunja. Ngizophuthuma ekhaya sizohlala phansi sikhulume. Hayi, ngiyabonga kanjalo mama. Ngicela ubambe kancane-ke babakhe. Sawubona. Yebo. Ngiyayithanda indlela enehlelana ngayo shame, angifuni ungasho. Nangendlela oyihengishe ngayo lolu daba. Hayi. Mama, ey'ntweni ey'kanjena sekumele ucabange ukuthi sonke sabantu. Kona akukho okuhle njengamanje ukuthi sekungenzeka into ekanjena but naye uwumuntu. So sizohlala phansi sibonisane ukuthi okay njengoba sekukanjena-ke yiphi inqubekela phambili esizoyenza. Okay, ungakahambi nje ngisacela ukubuza mayelana nengane, ngike ngasho kumakoti wakho ukuthi-ke ngicela nenze sure ukuthi nenza i-DNA test ukuthi ngithole, cause okwamanje sisadlala ikhadi lokuthi umama uyayazi ingane yakhe. So bengicela nje ukuthi senze sure Black Life TV sin-provide ukuthi nikwazi ukwenza i-DNA test kutholakala ukuthi ingane kaba. Should ingane kutholakala ukuthi-ke akuyona eyakho, uzofisa ukuthi ingane ibe ne-relationship nobaba wayo? Mina njengendoda yosiko ingane especially ingane yomfana kumele iyazi ukubo. Because ngizothi mina abangaxhumani nobaba wayo ingane ingazi kubo. Inkinga izoba senganeni ekugcineni. Yabo izoba lapho inkinga mama. I-wisdom ekuwena babayi, siyabonga kakhulu. No, siyabonga wandile amadoda anjengawe. Siyabonga nanokuthi umthobelile unkosikazi wakho, uyayizwa indaba and uyimisela ukuhlala naye phansi. Asithembe ukuthi iphuthe nje ngesanzeka futhi. Hayi, thembe kanjalo. Hayi, siyabonga kakhulu. Yeah. Wow. Ayi mina phela bese ngilinde ukuthi sizokhala. Hayi. Unje ngempela noma besenzela ukuthi-ke ula ka Black Life TV? Unje. Wow, hayi wathola indoda elungile. Unje nje uyilungele, uphansi umthetho wakhe. Hayibo. Njengoba ngishilo, angize ngikutshelile ngathi mina akayithatheli into phezulu. Hayi. Uvele nje athi nje uyakholelwa sekutheni ihlalwe phansi kukhulunywe isisombululo size siphume. Mina nje ngilindele ukuthi nje uzothi uyabona like indoda, i-typical Zulu man ezokhuluma ethi wabesane wathi-ke ingane efanele ilazi ikubo. Uyabona umuntu okanjalo ubuhlakani bukuyena. Wow, Unjalo umuntu ophansi umthetho wakhe ubaba, umuntu yabona nje asifight nje silwe. Makhona into nje washo futhi sisalokhunja sisasanda kushada wathi manginenkinga angikhulume, ayikho inkinga engaxazululeki. Wow. So ingako nalokhu noma kube nzima kuqala ukuthi ngimqonde ngoba phela yabo umuntu onjalo, umuntu oyilungele yonke into. Manje ukuthi nje ngivele ngimqonde ngithi manje baba kwesekwenzeke kanje ingako ngiqale nami ngayigegesela ngavaya ngala ukuze kuthi mesifika kuyena yabo isigayekile. Yes. Yo, wow.
Hayi shame, niyayizwela-ke bakhaya umyeni, hayi shame. Ngithi nje wenayo wazala umbethe. Wazalwa umbethe ngoba ngiyazi njena ukuthi isimo esikanje senzeke endodeni. Hhayi indoda, hhayi shame bizodila nawe. But le yehlisa uzoyathusa mina. But ngithi nje wena hayi wazala umbethe shame. Fanele usichazele ukuthi uthini uma ukhuleka lapha kuNkulunkulu. Tshele nabanye odade bethu because siyasola ukuthi imikhuleko ibuye igwegwe. Wena wawushaya waqonda, wafika Hhayi, emazulwini. ngiyawushaya impela. Yabona-ke umkhuleko iyona nto esiphila nayo. Ubaba phela naye uyakhuleka, siyakhuleka naye nokuthi yabona nakhona lapha emshadweni. Yabo menizoqala nina ni-understand-ane. Kuyima niphumela ngaphandle abanye abantu bani-understand. Nina nobabili fanele niqala ni-understand-ane ukuthi mengabe ngiqhamuka nokuthi uba njani. Mengabe ngithi uba njani. Mangifuna jabule ngimenze njani. Uyayibona le nto leyo. So by the time kufika izimpi seniyaprotectana. Yes. Omunye uvikela omunye. Noma ubaba-ke uyilento enje mangithi ngithi nje ukukuhlephulela kancane. Yabo maqhamuka umuntu athi ngithe noma athi ngenza ukuthi noma udade wabo athi ngithe ubaba uma athi nje owami unkosikazi ukuthi unje athi ngesikhathi esithile besendaweni ethile unje uyayenza lento eshiwo umfundisi ukuthi indoda iyodela konke ibheke umfazi wayo. Hayi. Angiyibonele Injalo-ke ngokwami indaba. namhlanje. And ngiyabona nathi babukele emakhaya ukuthi hayi siyibonele ngokwethu namhlanje ukuthi hayi yabo la ekhaya ubusa uNkulunkulu indoda iphakame unkosikazi athobe. Hayi. So hayi ikhaya elihle impela nami nje ngizothi ngithatha ama pointers noma lenza nje iphutha of which nobaba uthi kena hayi iphutha sohlala phansi silungise akudinga nokuthi limaze nanengane leli phutha impilo iqhubeke. Siyabonga kakhulu babukeli beBlack Life emakhaya. Sibonga ukuthi nibe nathi sihleli la ePavilion Hotel. Siyabonga kakhulu isupport yasePavilion Hotel North Beach. Sithi kena please don't forget to share, like and subscribe. Sinithanda kakhulu. Nibe nosuku oluhle. Bye. It's the Black Life TV.